Imini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 53 inkosi busokuphama kwebandla. Hambisani lezi zindaba ugezie kuwo kumhlaba hambisani lezi zindaba ugezie kuwo kumhlaba nihlaleleni nalezi zindaba ulambile kumhlaba nihlaleleni nalezi zindaba ulambile nihlaleleni nalezi zindaba ulambile kumhlaba nihlaleleni nalezi zindaba ulambile Bamenamele usimagati ugengezi ikhathi zonke bamenamele usimagati nihlaleleni nalezi zindaba ulambile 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 khuthazelani lezi zindaba awungina abamfundisi khuthazelani lezi zindaba awungina
Asma. Amen. Ekuqaleni besijwayele ukuthi sishumayele nabafundisi nabavangeli, kodwa ngelinye ilanga ingilosi yafika yathi kwathunywa nina ukuthi khulumane le ndaba kaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi ufike ufundele ukuthisha ube seklasini bese uthi mawusufika eklasini bese uhlala phansi bese ubheka ukuthi abafundi kube yibona abafundisanayo wena uhleli phansi. Wathi ezulwini nibhekeke ukuba ngazo zonke izinsuku zeSabatha nikhulume indaba kaNkulunkulu. Yathi umkhokheli, uyazi ukuthi uma uthunywa ungayenzi into ngendlela uNkulunkulu engakubulala ekugulise, njengoba nabantu abasuke bephethwe imimoya uma bengayisebenzisi bayagula. Ilapho ke engathi umkhokheli no, ngaso sonke isikhathi yenza lokhu ingilosi ekusho, ngoba uma ushumayela noma ubusugula uyaphila. Amen. Njengoba singombona nje sephila futhi. Kodwa into engiyiqondile ukuthi njengoba ngihlabelela lesi sihlabelelo sithi nihlaleleni nalezi zindaba ulambile umhlaba. Lento engikhulumayo ayikho emhlabeni. Akwaziwa ukuthi kube nengilosi ehlala nabantu, kube nengilosi efundisa abantu. Okwenzekayo emva kwalokho ukuthi ngaso sonke isikhathi ifike ngeSabatha ekuseni bese ifika ishumayela yona qala, ishumayeze thina.
shumayele isinikeze ngisho incwadi kakhulukazi umkhokheli okufanele ukuthi eyifunde. Lokho kwadala ukuthi umuntu engabanayo inkinga yokuthi konke ngesabatha ngizoshumayela ngithini. Ngoba siyazi ukuthi kukhona umuntu wasezulwini ozofika eshumayele, kodwa eqale eshumayele kithi esivulele incwadi njengoba nje umkhokheli kade evula incwadi kaZakhariya 1, incwadi esingaze sayifunda nje. Leyo nto isimangaliso nje iyodwa, ngoba ayikho emhlabeni. So uma ethi ushembe nihlaleleni nalezi zindaba ulambele umhlaba, kungenxa ukuthi ungawuhamba wonke umhlaba wonke mangithi wonke I mean wonke 100%. Lento eyenzeka phakathi kwethu awusoze wayithola ukuthi kwehle ingilosi ezulwini izohlala nabantu ibafundise indlela kaNkulunkulu. Njengoba silapha nje singabantu bokuqala emhlabeni wonke esinesiqiniso sokuthi izulu likhona. Singabantu bokuqala emhlabeni wonke esinesiqiniseko sokuthi isihogo sikhona. Singabantu bokuqala emhlabeni abanesiqiniseko ukuthi ingilosi ikhona nokuthi isebenza kanjani. Manje ke lezi zinto kufanele ukuthi nginikhumbuze zona ukuthi njengoba uNkulunkulu emandulo wakhetha abantwana bakwaIsrael wathi bangabantwana bakhe ngaphezulu kwazo zonke izizwe, lokhu ukuphinde kithi kumuntu ngomuntu ukuthi uyafuna yini ukuthi ebe ingxenye yethu, ebe umntwana kaNkulunkulu njengoba siyibo. Kuwumsebenzi wethu ukuthi sikhulume lento emhlabeni wonke ukuthi sihleli noNkulunkulu. Into eyagcina kwaIsrael kodwa namhlanje na iphezulu kwethu. Kulamasonto edlule ngikhulume indaba kababamkhulu esemampondweni. Ngachaza ukuthi le ndaba yenzeka ngo-1930. Ngiyambonga kakhulu uadvocate Mnyandu ukuthi uNkulunkulu engene kuye bese esiqoqela lezi indaba, ngoba ukube akaqhamukanga uadvocate Mnyandu lezi indaba ezinkulu kangaka ngabe asizazi. Besingabantu nje abahlale betshelwa ngamaKristu ukuthi uJesu wenza ukuthi nokuthi ngakho ushembe akafani noJesu. Kodwa lezi indaba esizoyixoxa kusukela manje angazi sizophela makonini. Zinemsebenzi ongeke uyiqhathanise nanoma imuphi umprofeti okhona esike sifunde ngaye eBhayibhelini. Ngakho ke kusizile kakhulu ukuthi kube khona umuntu umoya kaNkulunkulu ongena kuye esivezele wonke umsebenzi kaMprofeti, ngoba umprofeti waba khona lapha emhlabeni kusukela ngo-1910 kwaze kwaba u-1935. Kodwa emva kwakhe yacishwa yonke indaba yakhe, njengoba noYeshua waba khona emhlabeni kodwa emva kwakhe yacishwa yonke indaba yakhe. Kwavele kwakhiwa isithixo sasesinikezwa igama lokuthi isona esinguJesu. Lesi sithixo isona esiyindodana kaNkulunkulu. Lesi sithixo kwasekuthathwa yonke imisebenzi kaYeshua isinikeza lesi sithixo.
sesiba isithixo esumlungu omhlophe. So abamhlophe basephuca isiZulu into uNkulunkulu osehlisele yona. Kanjalo ke nakuShembe uthe mayifika lapha uShembe wenza imangaliso ezinkulu, kodwa emva kwakhe yacishwa yonke into. Ukuyicisha ukuthi icisheke impela kwase kwakhiwa ilumbo lokuthi uShembe wazama ukundiza njengo-Elijah entabeni yasenhlangakazi, wayesewaphansi efa. So kwase kushunyelwa lokho-ke, kushunyelwa nasemabandleni. Yayisicisha yonke imisebenzi kaShembe lapha emhlabeni. Le ndaba ke engizoyikhuluma indaba kababamkhulu ka-1930. Niyakhumbula ukuthi ngakhuluma ukuthi ubabamkhulu wahamba kwathiwa akadlule emzini wakwaDlamini, kodwa kulomzi wakwaDlamini kuzofika isangoma esiyintombazana esondile, igama laso eliwuNelisiwe. Ithi-ke ingilosi mayitshela ubabamkhulu uthi uNkulunkulu lesangoma noma siphenduka ungasibhabhadisi, ngoba sophenduka nje ngoba sithathwa ukuthi phambi kwaso kumi uNkulunkulu. Yathi noDlamini noma ephenduka kodwa ungambhabhadisi. Nangempela uthe mayesefikile ubabamkhulu lesangoma wasibiza ngegama wathi Nelisiwe. Lesangoma sathuka kakhulu ukuthi lo muntu ongazelaphi. Leli igama lokuthi nguNelisiwe lazini ngoba lazelaphi ngoba jwayele nokubizwa. Wayesethi ubabamkhulu mntanami ngakwazi ungakazalwa. So lesangoma sasesihamba kuya kuDlamini, sifike sikhipha yonke imiyeko siyitshinga laphana, sabuya sesiza kubabamkhulu sathi hayi sengibonile ukuthi uNkulunkulu ukhona lapha, sengiyayikhetha inkosi. noDlamini naye wathi uyayikhetha inkosi. Kodwa izwi laseliphumile lokuthi ungababhabhadisi bobabili. uDlamini wayesekhipha imbuzi yokuthi ehlabisa ubabamkhulu, kodwa kwatholakala ukuthi izwi uthe esihlatshiwe imbuzi, ubabamkhulu uthi kwafika ubaba ilanga ngesibonakaliso wathi baba ningayidli le mbuzi ngoba le mbuzi intshontshiwe. Umnikazi wayo njengoba ngikhuluma nje uyakhala. Ubabamkhulu ke wayesebatshela laba bahamba nawo ukuthi hayi le mbuzi lena intshontshiwe singayidli. Base esesho kuDlamini ukuthi hayi sesiyahamba. Awathi uDlamini hawu senizohamba ningabe sawuphatha umphako, wathi ngeke sawuphatha ngoba kusehlobo uzobola endleleni. Base behamba ke. Ngenkathi ke behamba ubabamkhulu le ndaba engizoyixoxa isuka lapho ukuthi ngenkathi esuka kwaDlamini waya kuphi kwenzekani. Ubabamkhulu ke waya enkosini okuthiwa uMabhovula yakwamqwathi, amampondo lawo. Nanti limvumela impondo. Le ndaba ke ngisusa lapho. uShembe wasuka kwaDlamini waya emzini wenkosi yamaBhaca uMabhovula mqwathi eMshiba. Wafika khona wabuza ukuthi iphi inkosi. Bamtshela ukuthi inkosi iboshiwe ngoba yabulala induna ngesibhamu.
icala layilahla yagwetshwa intambo. Isizwe samabhaca sahlanganisa imali safuna safuna abameli ukuba bakhulule inkosi kodwa behluleka. uShembe wabuza igama lenkosi bathi uMabhovula indodana kaMbheka phansi Mqwathi. Wabuza uShembe, ngabe kukhona yini into inkosi eyake yenzela uNkulunkulu na? Ngabe ikhona yini into inkosi eyake yenzela uNkulunkulu na? Amadoda akwaMqwathi athi yebo, wakha indlu yesonto kodwa ayikavulwa. uShembe wahamba wayothandaza kathathu kulendlu yesonto, ecela uNkulunkulu kuba inkosi yamabhaca iphume ejele. Wasuka lapho waya kunkosikazi wenkosi wathi, mntanami, yiba nesibindi, inkosi ngeke ibulawe ejele, izokhululwa, ngoba ngithunyelwe kulelizwe ukukhulula iziboshwa. Manje ngizonquma leli cala, emveni kwezinsuku ezintathu izokhululwa inkosi ibuye ize ekhaya. Le nkosi othi ubaba mkhulu izokhululwa igwetshwe intambo ngoba yayibulela umuntu, noma sebefuna abameli behluleka. Ngeke ifele ejele, iyofela lapha emzini wayo. uNkulunkulu selithethile icala layo, waqeda. Ebusuku ngaphambi kokuba inkosi iyonqunywa ngakusasa, uShembe wafika kuyo ngesibonakaliso ehamba nabantu abaningi begqoke izingubo ezimhlophe. Wafike wathi, ngeke ufele ejele. NgoLwesine okuwusuku lokuba inqunywe, bayifaka endlini lapho umshini wawunquma iziboshwa khona. Bawubeka umshini kuba umnqume ikhanda, kepha wedlula nje phezulu kwekhanda lakhe, lutho ukumnquma. Bambuza abelungu, uyindoda enjani wena? Usonta kuliphi ibandla? Yaphendula inkosi yathi, angisonti ndawo, kodwa ngiyathandaza kuNkulunkulu. Ngakho-ke ngeke sisakuletha, ngiyathandaza kuNkulunkulu. Basebethi abelungu, unenhlanhla enkulu, ngakho-ke ngeke sisakuletha kulendlu futhi. Sizokusa kwenye indawo, sizobona-ke ukuthi nalapho usazoba nayo yini inhlanhla. Lapho kuyihlathi elikhulu, libiyelwe, linamasango amabili agadiwe ngonogada. Kunezilwane eziyingozi ezifakwe lapha amabhubesi, izingwe nezinye izilwane eziyingozi. Uzongena kuleli hlathi esangweni, unqamule phakathi uze uyophumela kwelinye isango. Uyothola isango elifana naleli ozongena ngalo. Kulolu isango uyofica umlungu ekulindile khona. Sizokunika incwadi oyoyinika lo mlungu ukuba ayisayine bese ubuya nayo kithi. Iphoyisa lamqhuba lamfaka esangweni lehlathi. Yangena phakathi inkosi ihamba yodwa.
endleleni yathola ugebhezi namathambo ezingalo nemilenze yomuntu ofile. Izilwane zazikhala lapho ehlathini. Kwaqhamuka indlovu yamthatha ngomboko wayo yamkhweza emahlombe ayo. Yahamba naye yaze yayombeka kwelinye isango lapho kwakulinde umlungu. Yamshiya phansi lapho. Waqaqazela ngamadolo waya kulomlungu. Wamnika incwadi ayinikwe yona. Wamangala lomlungu wabuza, "Unqamule kanjani kuleli hlathi?" Waphendula wathi, "Kuqhamuke indlovu yangithwala, kungakho ngilapha." Umlungu wayifunda incwadi, wayisayina, wayinika inkosi. Kuthe uma esengena futhi ehlathini, esephindela emuva, yaqhamuka futhi indlovu, yamthwala, yahamba naye inqamula ihlathi, yaze yayombeka phansi lapho ekade imthathe khona kuqala. Wabanikeza abelungu incwadi, bethuka kakhulu. Kwabacacela manje abelungu ukuthi lona ngumuntu kaNkulunkulu. uNkulunkulu akafuni ukuba abulawe. Bashaya ucingo, bashayela umndeni wenkosi ukuba bamhlangabeze station sesitimela eRiverside ngoLwesibili. Niyalikhumbula igama eRiverside? Unkosikazi wenkosi akayanga lapho. Kwahamba amadoda esizwe kuphela. Bahamba nje banongabaza ukuthi inkosi izobuya iphila ngempela yini. Abanye babethi mhlawumbe siyohlangabeza ibhokisi lomncwabo. Abelungu bayithengela inkosi ithikithi lesitimela. Base bethi icala lakho liphelile manje. Phindela ekhaya ezinganeni zakho. Wathuma isitimela sifika esiteshini lapho kwakuzokwehla khona inkosi. Amadoda ayicashile endlini yokulindela. Inkosi yehla esitimeleni yaqalaza. Bagijima bayihlangabeza. Bamangala bebona inkosi igqoke ingubo emhlophe egqokwa amaNazaretha. Bamangala nje ukuthi ubani oyinikele ingubo. Bahamba nenkosi baya ekhaya layo. Isizwe sonke samabhaca seza ukuzobungaza inkosi yaso. Uma isifikile ekhaya yayixoxa yonke indaba yokusinda kwayo entanjeni. Yathi ngabona ephusheni kunenkonzo lapha ekhaya. Kunabantu abagqoke izingubo ezimhlophe. Kwafika kimi indoda ngisejele. Yathi ivela emzini wami ikhulumile nenkosikazi wami. Yanginika le ngubo emhlophe yathi ngingehlukane nayo. Yathi igama layo uShembe. Ithunywe ukukhulula iziboshwa. Ngiyambonga uNkulunkulu wale ndoda ngoba besingilahle ithemba ukufa sengibhekene nakho emehlweni. Njengoba uShembe wabe esalokhu ekulendawo, wayibuza inkosi umqwathi ukuthi izingane enazo zingaki, ukuthi ayinazo yini izingane. Yathi kunjalo umuntu kaThixo, asithuwanga ngisho eyodwa ingane. uShembe wathi nizosithola izingane. Nembala kwaba njalo, inkosi yasithola izingane ezine, abafana abathathu nentombazana eyodwa. Amen. Le ndaba kufanele ukuthi abantu bayazi ngoba akusizona inganekwane zakwaShembe.
kodwa into eyenzeka ngo1930 lo mabhovula lona hayi ukuthi into esuswe ekhanda wayekhona eyinkosi engwakomqwathi eyibhaca wabulala induna yakhe ngazi ukuthi wayibulalelani kodwa wafika uShembe uma efika ethola ukuthi inkosi iboshiwe wabuza ukuthi inkosi yini yake yayenza iyenzela uNkulunkulu bathi abantu bakhona wakha indlu yesonto kodwa le ndlu yesonto ayikavulwa vuka mshumayeli eshumayela angifuna abantu abalalayo manje isimangaliso yafika inkosi sifake ingubo emhlophe umNazaretha yathi ithe isejele yabona ekhalako abantu abafaka ingubo emhlophe kwangagcina lapho ubaba mkhulu wafika ejele wafika wayinikeza le ngubo emhlophe wathi uyigqoba ungayeki so isifundo sethu sokuqala esithi isibusiso usithola ngayo yonke indlela uma usebenzela uNkulunkulu lenkosi lena yayingayilona ikholwa kodwa yanikela yakha indlu yesonto yona yodwa uma efika ubaba mkhulu ezwa ukuthi lenkosi iyakhe indlu yesonto wahamba wayothandaza kuyo lendlu yesonto nangampela umthandazo uNkulunkulu wawuzwa kodwa into ebaluleke kakhulu ukuthi ubaba mkhulu wahamba wayothandaza endlini yesonto eyakhiwe ilenkosi ngamanye amazwi lenkosi yakhishwa imisebenzi yayo lenkosi yakhishwa ukuthi yathi ingayilongishi ikholwa yakha indlu yesonto lapho ubaba mkhulu owafike kuthiwa wathandaza kulendlu yesonto kathathu ecela uNkulunkulu ukuthi lenkosi lena ingafi ngo1930 nangampela kwathi noma isiyedlula entanjeni umshini wehluleka ukunquma ikhanda kwathi noma esengena ezilwaneni asikho isilwane sakwazi ukuthi umabhovula simbulale akusiyona inganekwane into eyenzeka ngempela le njoba ngisho ukuthi ngaleso sikhathi ubaba mkhulu wayesuka kwaDlamini njoba bengixoxa indaba ukuthi kwenzekani ubaba mkhulu eMampondweni so isifundo sokuqala ukubaleka kokusebenzela uNkulunkulu ngoba umabhovula kube wayengamsebenzela uNkulunkulu wayokufa kodwa wasebenzela uNkulunkulu akasho ukuthi angikholiwe ngakho ke abantu okufanele ukuthi beze bakhele indlu yesonto amakholwa owesibili isifundo esisitholayo lapha ukubaleka kwengubo emhlophe umNazaretha ngesonto eledlule sikhulume indaba kaJosiah Mathe wakwaNobamba ukuthi wathi mayefika ezulwini wathola kufakwe ingubo emhlophe naye wayifaka wathi noma sengihambile emhlabeni ningcwabe ngengubo emhlophe watshela namndeni wonke wakhe ukuthi ayifake ingubo emhlophe ingubo emhlophe ebantwana basekuphameni ingubo yasezulwini amen ngakho ke njengoba kwingubo yasezulwini
akusiyona ingubo okufanele ukuthi sidlale ngayo njengoba kwenza amaNazaretha. Njengoba ngilapha ngithunywe uNkulunkulu. Amen. Akangithumanga ngephupho. Kwafika ingilosi. Ngakho ke uma ngalikhuluma iqiniso ngizojeziswa ezulwini. Akukhathalekile ukuthi iliphi ibandla. Uma nje kukhona umuntu obukela phansi umthetho kaNkulunkulu ngithunyiwe ukuthi ngimqondise. Ngizofunda incwadi kaHezekeli 3 verse 16 to 19. Hezekeli 3 verse 16 to 19. Wafika kimi izwi kaJehova lathi, ndodana yomuntu, ngikuqoke ukuba ube ngumlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngakho ke uyakuzwa izwi eliphuma emlonyeni wami, ungixwayisele bona. Uma ngithi komubi uyokufana ukufa, bese ungamxwayisi omubi endleleni yakhe embi, ukuba omubi umsindise, uyakufa ngenxa yezono zakhe. Kodwa igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni sakho. Kepha wena uma umxwayisile omubi, kodwa awaze abuyeka ububi bakhe nendlela yakhe embi, uyakufa ngenxa yesono sakhe. Kodwa wena usindisile umphefumulo wakho. Amen. Amen. Lapha uHezekile uthi kwafika izwi likaNkulunkulu, kodwa kithi akufika ngezwi likaNkulunkulu. Kwafika ingilosi physically. Yafike yaguqa phambi kwethu yasitshela ukuthi siyathunywa ukuthi sikhulume indaba kaNkulunkulu. Ngakho ke ngithunyiwe ezulwini ukuthi ngikhulume indaba kaNkulunkulu. Noma ngabe umuntu oyiphambukisayo ungumKristu, noma uwumNazaretha, noma ungayiphi inkolo, kodwa nje uma ethi ungaphansi kwaJehova, kufanele ukuthi leyo nto ngiyiqondisa. Kukhona into eyakhulunywa ubaba mkhulu ufanele niyazi. Uthi-ke ubaba mkhulu, kuza isikhathi lapho abantu basephakameni ungamaNazaretha bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapho bayobe sebenza imicabango yabo kunezwi esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasalikhathalele izwe laphakade, bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho. Ngalezo nsuku bayodebesela ukugcina umthetho lo okuyiwo okuthiwa angiwuvuselele. Bayogxoba, bawuzibe, kuphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo, abawuzibuyisa bazifake lapha ebandleni. Amen. Amen. Leso sikhathi esakhulunywa ubaba mkhulu sesifikile manje, lapho amaNazaretha exoba khona umthetho kaNkulunkulu. Lapho amaNazaretha esebheke izithixo zawo kunomthetho kaNkulunkulu. Sesifikile lesi sikhathi. Uma ngicabanga indlela engakhula ngayo, sasithi masibona isangoma sibaleke. Kuthina isangoma sasifana nengulube. Sasibaleka ngempela nje. Sigijime sotshela abazali bethu ukuthi sibone isangoma. Kodwa namhlanje izangoma zigcwele ebandleni. Ezinye zingabagcotshwa, ezinye zingabakhokheli, ezinye zingabashumayeli, ezinye zingabavangeli, ezinye zingabafundisi. Izangoma. Namhlanje sinoShembe abamukela iminikelo kwizangoma.
sesifikile lesikhathi ubaba omkhulu ayikhuluma ngaso ukuthi kuza isikhathi lapha amaNazaretha ayomhlubuka uJehova ahlubuke zonke izinto esibafundise zona thina boshebe kula masonto edlule noma inyanga ngashayelwa ngenzelwa umfana ngisazi noma wangenzela iWhatsApp noma wangishayela ucingo wanjela ukuthi ubesonta kwelinye ibandla lamaNazaretha akwashembe wayese kwisikhathi sokuba kushumayele intsha wayese uyashumayela washumayela ngentshumayelo kababa omkhulu yezangoma uthi wathi eqeda emva kwenkonzo wabizwa ukuthi uyaxoshwa kuleli bandla uyiphekula wathi lo mfana bathi intshumayelo kababa omkhulu le bathi akusho lutho lokho uyiphekula ungaphindi uzela ngoba umoya weza lapha siyokushaya manje ke lo mfana wayese engishayela ucingo engitshela ukuthi kuleyo nkinga ngazi ukuthi leyo nkinga ngizoyixazulula kanjani wathi sengixoshiwe bathe mangeke ngabuya nje ngiyoxoshwa kodwa ngathi ngimbona wayese kwenye igroup esesontweni angazi ukuthi wayekuliphi isonto noma usegoli noma kuyini kodwa kukuleli thempeli lamaNazaretha kaNkulunkulu amen ngiyabona lapho wayesechaza ukuthi uxoshwe kanjani kuleli bandla lalapha ekuphakameni njoba esho ushembe ukuthi kuza isikhathi lapho amaNazaretha ayoyigxobagxoba umthetho kaNkulunkulu lo thina boshembe sibafundise wona bamxosha angazi noma sekuleli ibandla yini kodwa bamxosha kuleli sonto ledlule ngishayelwe futhi ngenye inkosana ithi inkosana kunentombazana elapha kumasipala eThekwini ibiphethwe India manje laselithi India ukuze limkhuphulele esikhondweni akagwazi ukugwaza kwakhe kufanele ukuthi ethandane nalo le ntombazana yayisithandana naleli India ngoba igwazela isikhundla amanye amaNazaretha yabaphatha kabi lento baya kule ntombazana bathi lento oyenzayo imbi izokuhlupha hamba uye kumholi ushembe uyibika lento ushembe uzoyiqeda lento wahamba waya kumholi afuthi umholi lakunikeza isikhundla nemali yathi yebo bathi hayi qhubeka uqome qhubeka uqome indaba yesono uyohlangana naso iphelela kodwa wena manje likunikeza imali qhubeka uqome ungayiyeki imali yabuya intombazana yathi into enjena mayikhulunywa ushembe ima kanjani yathi le ntombazana angisabuye ngiphindele ngiyesontweni base bengishayela ucingo ukuthi into enjena kufanele benze njani ngathi mina angazi kodwa akudingi ukuthi kuze kukhonjwe mina ukuthi lo shembe ubekudukisa lo shembe mubi usebenzela usathane ngoba akakho umuntu noma ngabe bekuthiwa njena ngumKristu okungaya umuntu kuye ezokhuluma into enje bese uthi wena uma ekunikela imali qhubeka
umuntu ekwazisa ngomzimba wakho eIndia amaNazaretha emsekuye ngoba azi ukuthi ushembe uzoyixazulula lenkinga lo muntu wayezovuma izolo kodwa le ntombazana atshela ukuthi hayi qhubeka umanje kunikeza incwadi ekunikeza imali qhubeka umqobe ulale naye kusho shembe umkhokheli ukwakhuluma ngokuthi khona oshembe besikhathi sokugcina ngoshembe besikhathi sokugcina lapho manje na-ke ubaba mkhulu ukhuluma ngaleyo nto ukuthi kuza isikhathi lapho okuyoba namaNazaretha axoba umthetho kaNkulunkulu thina-ke sikhethiwe ezulwini ukuthi siyiqondise indaba kaNkulunkulu sikhethiwe ukuthi umhlaba wonke wazi ngathi ukuthi uNkulunkulu ukhona nokuthi uNkulunkulu wenzani enzeni bazi ngathi njengoba ngisho anginalo ihaba uma ngithi thina sifana nabantwana abakwa-Israel siseyi-continuation yabantwana bakwa-Israel njengoba ingilosi ikhulumile ekuseni yanikeza umkhokheli incwadi kaZakhariya 1 verse 2 to 6 yokuthi umani buyela kimi nami ngiyobuyela kini igama elikhulu kabi lelo umani buyela kimi nami ngiyobuyela kini uma sibuyela uNkulunkulu noNkulunkulu uyobuyela kithi oh bona nansi enye insizwa inhle eyokugana kuhle kodwa ngizokuyisho ukuthi uba ngisho ukuthi-ke lapha siyafuna ukuthi abantu beganwe ngendlela uma simkhonza uNkulunkulu lento engiyikhulumayo fanele niqonde ukuthi amaNazaretha ahlubukile amaNazaretha amhlubukile uNkulunkulu amaNazaretha amhlubukile ushembe ubaba mkhulu amaNazaretha amhlubukile ubaba ilanga nobaba inyanga ezulu ngoba uma umuntu ephikisa into oyikhulumile uyise lo muntu usuke ehlubukile lo mfana manje akekho kulamaNazaretha ebalekile ukuthi bathena uma uke wabuya sizokushaya and bebezomshaya ngempela bemshayela ukuthi ushumayele ngentshumayelo kababa mkhulu noma esesho ukuthi but intshumayelo kababa mkhulu abaze bamphikisa ukuthi akuyona intshumayelo kababa mkhulu kodwa bathi njena ngokushumayela lentshumayelo kababa mkhulu uyiphekula ngakho ke siyakuxosha kuleli bandla kodwa uthi uYeshua kuMathewu 5 verse 11 to 12 nibusisiwe mabenithuka benizingela bekhuluma konke okubingane beqamba amanga ngenxa yami jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini ngokuba babazingela kanjalo abaprofeti abanendulelayo akakho umuntu owakwathunyelwa phakathi kwabantu wangazingelwa akakho umuntu owakwathunyelwa kubantu wangathukwa noYeshua wabatshela abalandeli bakhe ukuthi njengoba nithukwa njena aqali ngani jabulani ngokuba nithukwe nithukela ukuthi niqondisa indaba kaNkulunkulu umvuzo wenu mkhulu ezulwini
ngoba nabaprofeti babethuwa abanendulelayo. Nani njengoba nilapha alikho ibandla elike lathuwa njengaleli bandla. Alikho. Nathi kube uNkulunkulu akazange wabeduze ukuthi ngabe sesafa ngoba abagcinanga ngokusithuka kodwa basithengela inkabi kuba zisibulala. Kodwa uNkulunkulu wayesekwazi ukuthi kuzokwenzeka lokho. Ngoba yathi ingilosi ukhishwe ingilosi ezisikhombisa ezulwini ukuba sinibheke. Ngoba kuyaziwa ukuthi lento okuthiwa iyenzeni ayizukuba lula. So ukhishwe ingilosi ukuba zinibheke. Zasibheka ke ingilosi. Okubalekile abantwana basekuphameni ukuthi silandele uNkulunkulu. Noma ngabe uwedwa noma ngabe nibabili kodwa nilandele uNkulunkulu. Njengoba ngisho nje amaNazaretha akanendaba manje nendaba yeMnazaretha. AmaNazaretha kwaShembe angisho ukuthi bonke kodwa yini ngilaba libe nawo anendaba nokuthi uMnazaretha into kaNkulunkulu, uMnazaretha into yasezulwini. uMnazaretha into enkulu. Njengoba sihlala nengilosi nje ingilosi ihlala ifaka uMnazaretha. Ihlala ifaka inansuku emhlophe noMnazaretha. Ezulwini kuqoka uMnazaretha, ingilosi ifaka uMnazaretha. Asibuzi siyazi. Akuyona into esiyibuza ukuthi into eyenzekayo yini, into esiyaziyo ukuthi iyenzeka. Ukuthi ezulwini kufaka uMnazaretha. Abanye abantu bengakukholwa lokho kodwa thina siyakwazi siyakubona kwenzeka phambi kwethu. Ngakho ke ingubo emhlophe into enkulu kakhulu kodwa amaNazaretha kwaShembe amanye akanendaba nalokho. Ukuthi abanendaba nalokho babona ngoba mabe namacala begijima ezitaladini ngomNazaretha. Into yokuqala le echaza ukuthi abazi ukuthi uMnazaretha yini. Abazi ukuthi uMnazaretha. Namhla ke isimangaliso ngoba uSathane uma esebuwe uyaye udisplaye into eyisono kodwa uyithande. USathane ukwazi kabi ukuthi ekuthandise into eyisono. Niyabona ukuthi kwenzekani naphandle. Umuntu ukethenga ibhluke nje bese liqebhula. Besazi ukuthi uzoba muhle ngokuliqebhula noma lipheshe. Ngalokho ukuliphesha akho uSathane umtshela ukuthi lizoba muhle. And bazomtshela abantu ukuthi usemuhle manje wesepe eselokhuze ibhluke. Amantombazana enzima ngaliso. Sekusele nje ukuthi behambe ngomzimba. Ngoba vele sebehamba ngamapheti. Ezingo sevele idatshule ezisuka lapha zezofika ezantsi. uSathane umtshela ukuthi zinhle. Onke lamakhanda aphucwayo uSathane batshela ukuthi benhle. AmaNazaretha ke namhlanje enza imangaliso. Kufaka yonke inhlobo yomNazaretha. AmaNazaretha manje nakwamanye amabandla ayisemhlophe njengeyini. Ngisho ungayibuka ko Facebook ayisemhlophe. Le mNazaretha namhlanje isinamagama. Lena esasele nabantu bakababa mkhulu kuthiwa uNkosi yethu Simakade. Thina nje sagqoka uNkosi yethu Simakade wasekulamabandla. Khona ke iMnazaretha kuthiwa ungena sebehlezi. Uyabona manje lento imswenko. Ungena sebehlezi. Omnye kuthiwa ubanyisa. Yeah, banyisa. And by display le mNazaretha. By display, baba display obanyisa.
ayikho enye into ngisho ungafunda ungavela ko Facebook izinto abaqhamuka nazo ile mNazaretha lena eminye ethungwe yasuka lapha ezofika lapha eminye eyilokhu nalokhu yana iyaziwa ukuthi hayi ufaka ubanyise ke lo hayi lona ke ufake ungena sebehlezi yabiza le mNazaretha labantu bangena esontweni ikhona inkosi yabo yajabula ijabulela ukuthi abantu bayisihogweni angazi noma yona ayike ni isihogweni kodwa bonke abantu abenza lezo zinto bazongena esihogweni thina esihlala nengilosi siyazi ukuthi ayikho into ebaleke njengengubo emhlophe ngoba ingubo emhlophe iyona nto kaNkuluNkulu esiyifakayo ufanele ukuthi uma umuntu eqhamuka kwelinye ibandla ufanele ukuthi mase efika lapha eyoshintsha uMnazaretha hayi kodwa yonke bakhona basafaka osimakade onkosethi simakade kodwa nje uma ufake unobanyise ungazi lapha uma ufake ongena sebehlezi ungezi lapha ngoba uyafana nomuntu ongene lapha efake ingubo lokhuza lezi zinto zezangoma uyafana naye bayokuhamuza abantu uma ungena lapho ufake iMnazaretha enjalo kodwa bheka nje ukuthi uMnazaretha wakho njani ngoba ingilosi ihlale ikugcizelela lokho ukuthi ningasuke eMnazaretheni owalokhu zobaba omkhulu ihlale kuwo ngoba umani ke nasuka uNkulunkulu uzobaleka kini uNkulunkulu ubaleka ngento ewubala njoba sisemhlanganweni njena sihleli noNkulunkulu sihleli nomlilo bayisho njalo babilanga ethi ukuhlala noNkulunkulu ukuhlala nomlilo manje na ke sihleli nomlilo njoba sihleli nomlilo ke kufanele siqoqe singayenzi lento enziwa amaNazaretha akwasheme ukuthi bengazi nokuthi uNkulunkulu yini bengazi nokuthi ubaba omkhulu yini akusiyona into ekholekayo ukuthi ukhona umuntu oyinazaretha ongathatha ongashintsha uMnazaretha ewubize ngokuthi ubanyise uMnazaretha ubize ukuthi ubanyise into othandaza ngayo kodwa uyibiza ukuthi ubanyise into othandaza ngayo uyibiza ukuthi ungena sebehlezi lo mNazaretha othandaza ngawo mayese ungena sebehlezi uzokusiza kanjani lo mNazaretha othandaza ngawo uma usubanyise uzokusiza kanjani kodwa angibasoli ngoba abanalo ikhanda alikho ikhanda zinqola nje zihambela zodwa alikho kodwa ikhanda bengasho yonke into bengaqhamuka nemoto ebabazayo behambe eduze kwawo kodwa iqiniso ukuthi alikho ikhanda ngokwasezulwini ngoba njengoba ngisho ngithi yathi ingilosi lithi uma uthunywa uNkulunkulu ukuthi uyofundisa awukwazi ukuthi uhlale phansi bese unikeza izingane ukuthi kube izona ezifundisanayo uma uthunywa uNkulunkulu kodwa uma uyithume wena wenza noma yini okokuqala ingilosi yasitshela makuvula umhlangano yathi ningalokothi ukuthi makuvula umhlangano ninikeze abafundisi ukuthi beshumayele oshumayela mina amen ngoba kufanele ukuthi abantu bazingane ukuthi uNkulunkulu uthini amen kodwa yashintsha lapho yathi manje kungamasabatha kufanele ukuthi nishumayele mina ngase ngiyabona ukuthi ingilosi ithi kakushumayele thina ngoba ifuna ukushumayela yona ngoba lokhu saqala shumayela thina before singene thina esontweni kufika yona ishumayeze thina
bese sithatha lokho esitshela khona sitshela abantu. Yabo. Manje yabona ingilosi ukuthi mina ngizoshumayela kanjani. Ngoba ngikhulumi nalabo abantu. Ngikhuluma nani ngizoshumayela kanjani? Sase siyashumayela. Njengamanje na angidingi ukuthi ngicabanga ukuthi konke ngesonto ezayo ngizoshumayelani. Cha. Ani nginomoya ingcwele. Amen. Angidingi. Njoba ngemphambi kwenu nje kusukela ngoSeptember 2010 kuze kube manje akaze libe bikho ngisho elodwa isabatha elodwa nje engake ngangama phambi kwabantu kashumayela. Ngisho ngigula ngiyavuka ngihambe ngiyoshumayela. September 2010 kuze kube namhlanje angikaze ngingashumayeli. Futhi akaze kwenzeke ukuthi kube khona isikhathi lapha engingazi ukuthi ngizoshumayela ngithini. Akaze kwenzeke. Niphathe kahle bantwana basephama. Amen. Siyinkonzo yasezulwini ekhethiwe kunazo zonke inkonzo. Amen. Uthena ushembe sihlaleleni nalezi zindaba asitshela abantu. Amen. Ubaba mkhulu wafika la emhlabeni zafihlwa indaba zakhe namhlanje nakunikezwe ethini ukuthi sisikhulume lezi indaba zikaNkulunkulu. Amen. Hlabelela mfuli isikhathi inkosi kusele khona uzulu. Ningacishi. Inkosi kusele phana kwebani.
Joy.
Sibonge sonke. Amen. Asibheke enkosini. Baba siyabonga umsakho nothando lakho. Wena Nkosi usimemile Nkosi kuleli sabatha lakho lanamhlanje nakulo mhlangano wakho Nkosi oyingcwele. Sicela Nkosi uba uhlale nathi usiphe izibusiso. Usivikele ezitheni zethu. Usenze Nkosi sibe abantwana abanyanya isono. Sigcineke Nkosi kulo mhlangano wakho. Lakho Nkosi igama manje lephathe. Amen.